Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing and sharing light for the world to become better. I would like to start this video by saying Yebo Nkosi, ngiyakuthanda, and also I'm happy about the engagement. Ngiyabonga abantu bayakhomenta, ngiyabonga abantu bayalike, and thank you to the new subscribers and to the people who are commenting and engaging with me, who are sending me Bible scriptures that I must go through, and I'm loving it. I'm loving it. Thank you so much. Let's keep engaging. Let's keep communicating. This community is really growing, but ngicela ukuthi ningethembe, ningethembe, ningethembe. And to people who are new in this channel, who are asking themselves to say, "She says Jesus is king, Jesus is king, but ukhuluma ngamakhehla, ngabogogo, what are you on about?" I believe in God. I believe in Jesus Christ. Ngiyisicelo sabaphansi, ngiyisicelo sogogo nabomkhulu bami, and this is when now I want you to take you to a specific Bible scripture because of labo gogo engikhuluma ngabo nabomkhulu, amakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle la engikhuluma ngawo. They believe in God. They believe in Jesus Christ. Ukuthi amanye amakhehla engihamba nawo, most of the time when they refer to God, they refer to uMvelinqangi. And to new people who are just worried and saying, "Yo, we are just not sure and confused," they're doubting me. God chose me. The only thing you can do is pray. Mention my name in your prayers, and God will show you who I am truly in the spirit. And another thing, abogogo, abomkhulu, it's people that I descend from. So njalo mangichaza ngizosho ukuthi ngiyingane yamakhehla ngoba ngihamba nawo amakhehla, ngiyingane yamakhehla. Kodwa lamakhehla engihamba nawo ayamazi uNkulunkulu, ayamazi uMvelinqangi, and ayavuma ngisho nawo ngaphakathi ukuthi Jesus is king. So if you are busy wondering ukuthi, yo, hey, like you are just worried, angisona isangoma, angiyena umngoma, cha, angisona isangoma. Kodwa from my paternal side, ku bloodline yakhabo baba bakhona abantu abawomngoma, kodwa mina nguPhumla Makaziwe, angisona isangoma. Ngiphiwe isiphiwo sokuthandaza, ngiphethwe yizalukwazi namakhehla, abantu abayithunywa ngaphezulu kwesimo sempilo yami, ngoba uNkulunkulu akafiki yena uqobo lwakhe, ufika nje usebenzisa noma ubani. So izalukwazi engihamba nazo, amakhehla engihamba nazo, those are the people that I walk with every day, abantu engihamba nabo laba engiphila nabo mihla namalanga. Angisiyena umuntu ohlabayo, angichithe gazi mina, ngumuntu wesonto. Ekhaya siyasonta, ngisho nogogo, umama ozala umama, asihlabi thina ekhaya, singabantu benkonzo, abantu ekhaya kukhulekwe Zion. And ngoba ungibona ngiphakamisa iziphika, ubona iziphika zasepostoli, ukhokho ke lo ngimphakamisayo, ukhokho, ugogo ozala ugogo wami engingamazi. So lezi zalukazi namakhehle engiyiphakamisayo, abantu benkonzo labo, abantu mawucala uthi uchitha igazi, they won't even show up to your space. Abantu bomkhuleko, abantu bomthandazo, abantu bokuhlabelela, praising God, praising God, praising God, abantu aba pure, clean scone. So to the people who are probably having doubts and worried and aba-understanding, angisona isangoma, kodwa mina ngumuntu othandazayo, but I come across as this indigenous healer because of even those people who come for consultation to me, engingenza nabo ama-online, because they would tell you. We pray, that's it. And then I give advice, and then I hint things that I'm supposed to. That's it. So to the people who are confused ukuthi ayi, uphakamisa iphika, hey, uphakamisa ini, it's part of my bloodline. Like kunezinto eziku bloodline yami engingakwazi kuyibalekela. That is a fact. But God has chosen me in my family to stand up, wanginika le gift yokuthandaza. Ngiyanqoba izimpi. I'm breaking chains, I'm breaking generational curses in my own family. So mawuthatha ukubheka zonke lezi zinto engikhuluma ngazo, ngingakutshela nga-these spirits, because of ima ngikhuluma nge-spirit senkosazana, ngisuke ngikhuluma ngamakhosi lawo, umoya o-natural, umoya womdali, umoya wakhe uNkulunkulu. It's just that when people describe it now, bazothi, hey, the marine kingdom and all of that. And in another video I will just speak more, speak more, speak more, because of, trust you me, when they talk about this marine kingdom, bayasho ukuthi uyazini, umoya omubi, umoya wani kaSathane and all of those things. But people forget ukuthi God created everything. UNkulunkulu usebenzise konke, and uNkulunkulu uyasisebenzisa nathi singabantwana bakhe, ngumntwanakhe. Ngisasho namanje, to those who are probably doubting, pray, because mina ayikho enye into engi-emphasize in this channel. I emphasize prayer. Pray, pray, pray. UNkulunkulu uyakwambulela ngawo wonke umuntu omthandabuzayo, ngawo wonke umuntu oku-confusayo, ongam-understand. Siyakhuleka sithi, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Ndodana, uNkulunkulu Moya Ingcwele, ehlela kuthina, usigcwalise ngomoya wakho ingcwele. Sikubonga Baba, usigcinile kwaze kwafika lolu suku lwanamhlanje. Sikubonga ngakho konke ususenzela kona, nakho konke osazosenzela kona. Hlala nami, Moya Ingcwele, hlala nami, Nkosi yokulunga, ngikhanyisele njalo ngaso sonke isikhathi. And another thing I want to teach people, we don't worship ancestors. Mangithi abogogo nabomkhulu, I don't worship those people, but I acknowledge them ukuthi bahamba nami, ngoba eqinisweni bahamba nami. Abantu aba-gifted, abantu abaphiwe ngokomoya, they are the ones who come and say, "Hey, hey, le ngilosi ohamba nayo, hey, leli khehla lakho, hey." There are some people who are able to, and then I'm the one who knows ukuthi, yeah, this person ukhuluma iqiniso. Okay, all right, that's it. So if ngiyichaza ukuthi ngiyingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle, lo msebenzi ongiwuphethe, my grandparents were bishops, so lo msebenzi ongiwuphethe khona manje, umsebenzi na abaphiwa wona ukuthi bashumayele, babe nenkonzo, babe nesonto, bayenzeni. Iyehlile lento, nami ngiyiphethe, kodwa mina ngiqhamuka njengomthandazi, angiqhamuki njengomfundisi, kodwa nginayo lento, ikhona kumina. Nakho-ke I am able to quote Bible scriptures, nakho-ke ngiyakwazi ukufundisa. Nami nginalo lami ivesi elingichazayo ukuthi mina ngiyinhloboni, i-gift yami inhloboni ye-gift, ngizokwenzani kuwona lo mhlaba, ngoba ngikhethwe uyena uMvelinqangi. And it's so beautiful, like yabona how uNkulunkulu angibumbe ngakhona. Lamakhehle engikhuluma ngazo, lezalukwazi engikhuluma ngazo, those people, I take them, those angels, I take them as my messengers. Yes, uyalala, uyavuka, uyaboniswa ngamaphupho, but ngizothi mangihleli, imicabango ezongifikela, ongilibona leli khehla, ngilibona likhuluma nami, lithi ku-1, ku-2, ku-3, ngisho ukuthi yazi uNkulunkulu ungithandile, uNkulunkulu ungibusisile, because uNkulunkulu uyakwazi ukwenza abantu bakhe kanye nezinto zakhe zifike kumina, zingitshele mathupha ukuthi ku-1, ku-2, ku-3, ku-4, ku-5, ku-6. And trust you me, ekhaya asifundiswanga ukuphahla. Ngisho nabantu abadala zange bathi, "Wozani la, hlalani phansi siphahle." Angiphiwanga kakhulu ku-this traditional side yokuphahla, kodwa ngiphiwe in umkhuleko. Nawo amakhehla amadala, naye uMvelinqangi, bayazi ukuthi mina ngumuntu wani womkhuleko. Ngiyakhuleka and I become specific, and it's when you listen to my prayers ukuthi hayi, lo muntu ukhuluma ngathi uya like ukhuleka ngathi uyambona uNkulunkulu, ukhuleka kanti indlela engiphiwe ngayo. So lamakhehle engihamba nawo, I take them as messengers because of now asemoyeni, they are in another dimension in the spirit, fully in the spirit. As I'm praying, nabo bayangikhulekisa, nabo bayangikhulekisa, bayangicelela, bayanginxusela, bayanginxusela. As much as nginxusa, nabo bayanxusa. Sinxusa kubani? Kuyena uMvelinqangi. Hhayi ukuthi yonke into enginayo ngizothi, "Hey, ikhehla lami, ikhehla la." Cha, hhayi, lapho I fully understand ukuthi God is in control of my life, God is doing everything, because of if ngingatshela nje ukuthi u-2025 kwenzakaleni empilweni yami, bese bengizolokolo ngikhala ngithi, "Hey, liphi idlozi? Uphi umkhulu?" I was in a situation that I almost died somewhere in 2023. I was never calling, "Hey mkhulu, hey gogo." Hayi bakwe, I didn't say those people. I didn't call. I called God, I prayed to God. So kuzomela ukuthi siyilungise nje leyo ndaba leyo, siyilungise, siyilungise. To the people who are worried and saying, "I'm joining this channel, I like the channel, but I'm a bit confused, I understand." Oh, gogo nabomkhulu, to me they are my guides. To me they are my angels. So mangithi ngiyingane yamakhehla amadala, because some of the things ngiyazibuza nami ukuthi, eish, I've got this wisdom, nginayo, yes, uNkulunkulu ungiphile, kodwa some of the wisdom and experience that I can advise people on, it comes from the guides that it comes from the people that I walk with, because of they take over most of the time. But nayo ke into emnandi, nami I'm going through my own challenges in life. I don't rely on them ukuthi njalo kuzophakama bona. Nami ngiyakwazi ukufakaza, nami ngiyakwazi ukukhuluma kuhle, ngoba uNkulunkulu uyena futhi ongikhumbuzayo ukuthi you were baptized, you accepted Jesus, phakama ke manje, fully stand up and confess kumhlaba wonke, confess in your channel. And it's surprising when you look at the time ukuthi uNkulunkulu ungiyekelile ngaso sonke isikhathi. Yebo, ngabaptize, ngadlula lapho, kodwa namhlanje ngo2025 he wants me to stand up, ngifakaze, ngifakaze, ngifakaze. Kanti-ke uNkulunkulu usebenza ngenhliziyo. Some people will look at us and judge us, but the truth is iy'nhliziyo zethu zimhlophe ngaphakathi. Ongakholwa futhi uyokholwa. Oh, ngiyanithanda bakwethu, ngiyanithanda. Into enginicela yona, please continue, let's engage in this channel. I love you so much. Ake sikhulekeni, ake sivuleni iy'nhliziyo. I am going to share more wisdom that is just going to blow your mind and change your perspective. Because when you talk about God, when you talk about Jesus, those people speak about freedom. Those people just give you like uNkulunkulu ukunika liberty. You live, akakujaji, akakucontroli, akekho traditional. Every time the church or the religious thing bazokutshela ukuthi kumele uba rigid and all of that. No, kunabantu abayikhonzayo, abamkhonzayo uNkulunkulu, abamkhonzayo uMvelinqangi, inkosi Jesus Christ, but they're just living their life very easy, very simple. He doesn't judge you. He renews you, he restores you every day when you wake up. So ngiyanicela, as long as you turn your ways and do right, uNkulunkulu uyayiveza ngaphezu kwesimo sempilo yakho. Khuleke ngenhliziyo emhlophe. Mina ngimbonile uMvelinqangi and ziningi izinto angidlulise kuzo, usangidlulisa kunamhlanje. So ngiyacela, ngiyakunxusa, khuleka, uvule inhliziyo and welcome to my home, welcome to Wisdom X Makaziwe, la uzowambulelwa khona, la uzokhanyiselwa khona, la uzoqhaqheka umqondo, uzovuleka umqondo ukuthi, oh, hayi, ngiyakuzwa ngane yamakhehla. Amen, hallelujah. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.